Ngiyacela nami kubaholi bami. Amen. Baba wami mhlonishwa Manetha. Nabaholi nje bonke laba abambathile abanazo uyabona uyasondelela kancane. Ungakubona yabona ukuthi uyasondelela kancane. Laba abanazo ke bazalwane ezinkulu. Ngiyacela nje ukuthi nami ukuthobeka okukhulu bazophelezela nabaholi bami bakwazi ukuyombatha. Amen. Sengishela ukuthi akusho ukuthi mawunganawo nawe akuthi ngaphe egotshweni. Baphelezele nje abaholi nami bakwazi ukuthi bawombatha. Ngiyanxusa nami. Bese ke thina abakholwa ke welcome back. Welcome back. Enkonzo siyakuyo. Angifuni ukuphazanyiswa. And I was not joking mangithi kuya mina eminyango. Vele lapho kuphela uyabona uzozusha uthi awukanti umuntu njalo. Kuphela nokwazana nokudlala shem. Honestly wena ungathatha ukuthi ngathi joke because of ungijwayela hayi uzobona ukuthi kuya mina eminyango manje lapha. So mina emiyambe kungasuka ukuthi kwenziwe lokho okwenziwako. But it's fine ke bazalwane. Ngiyacela bazalwane bazothi naseba approach nje sona singaloku sihlabela mhlambe kubafowethu. Bazothi naba approach abazalwane. Abaholi bami bonke lapha eminyango bese siyama sonke ngenyawo. Then ya nomnyango le nje bani uvulelo ya thank you. Angazi nalapha nguzwile maba ngenza iplan because it's very becoming lento yasehlobo yokuchisa manje. Sizoze siphakanyelwe izinto esinganazo yabona. Uyacabanga ukuthi awunayi hi manje phakathi. Sozokuchisa. Yashisa. Nguzwile lapha ngumthinta. Oh, now. Abazama iplan bakusivulela please. Hey. Khona nginayi high blood kodwa ngiyeza ukuthi izophakama manje. sonela
Amen. Siyabonga ke bazalwane. Nami wami umsebenzi sengisho itoho lelibe ngilibambile. Hayi seliphelelwe isikhathi. Selifike lapha eliphela khona. Nami ngiyacela ke bazalwane ukuthi ke singahluphani. Kulokho engikucelile bazalwane. Isizathu sami senze ukuthi ngicele ngenzela ukuthi ubaba wethu baba Manceda angaphazamiseki bazalwane. Ya unesikhathi nje sonke bazalwane. Reason engithe mina nabaphisiwe abawushobingi. Ngenzela ukuthi mayezwa nje ukuthi ahambe 4 hours angaphazamiseki. Sizwana bazalwane. Unalelo lungelo negunya lokuthi ahambe 4 hours. Angaphazamiseki bazalwane. Lapho ngiyanicela ingane zakwethu ngoba kuzosuke bese kuba ukuthi kube ngathi siyaphambana. Kanti asiphambane net ilokuthi asifuna ukuzwana. So officially ke bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicela nami ukuhanda over kubaba wethu baba Manceda umsebenzi wonke esihlangane ngawo namhlanje. Kukuye ke bazalwane ukuthi mhlawumbe uzothi naye ekhuluma kanje silokhu asimisile noma thi sihlale phansi angazi. Kodwa ke ngishela ukuthi nje officially nami sengehlile. Amen. Nginikezela kuye egameni lenkosi. Amen. Nami sengiyovala eminyango ke bazalwane. Amen.
Ukuthula eziyoni. Ukuthula endlini kaThixo. Haleluya. Ngiyanibingelela abazalwane nonke egameni lika Jesu ophila phakade. Amen. Okokuqala nje asilibonge lolusuku. Abaluhlela balihlela kanti noNkulunkulu uyahlela. Amen. Because ayikho into ebuhlungu njengokuhlela uNkulunkulu engahleli. Ngoba kuphambana izinto. Amen. Siyabonga bandla lomusa wamaKristu ukuthi lolu suku namhlanje libe impumelelo ukuthi uNkulunkulu avume ukuthi uveze umholi wenu phambi kwakhe. Amen. Ngoba sizokwenza thina ukuthi siveze umholi phambi kukaThixo. Amen. Abantwana bakwaIsrayeli bake bathi bebuka izizwe bayibona uma zithi bayeke wena wezulu bakubona nabo ukuthi ingazathi khona into eshodayo ngithi thina sinaye umuntu esithi bayeke kuye. Baya kuSamuel owayengumpristi bathi sicela usigqobele nathi inkosi. uSamuel wayithalelisa le ndaba. Kodwa baloko bemlandile uSamuel ukuthi nathi uSamuel wagcina ya kuNkulunkulu. Eyethi uNkulunkulu naba. Because uSamuel wayeyazi ukuthi akafuni ukwenzekala phambi kwaNkulunkulu enze ukuthi uNkulunkulu angamthumanga yona. Uthi naba uNkulunkulu bathi bafuna inkosi. Amen. uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ongenqabi. Uthi uNkulunkulu kuSamuel baqobele Samuel. Amen. Abantwana bakaIsrayeli babuka ngesono enyama abangabuka ngesono kaThixo. Babuka indoda ende, babuka indoda engekile, babuka indoda ekahle, babuka indoda. But this is the man esingakwazi ukuthi sifolose naye ahambe phambi kwethu sithi bayeke kuye. Amen. uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu okwaziyo ukum-adopta umuntu. No matter ekwesiphi isimo kodwa uma elethwa phambi kwakhe. Amen. It is the Bible uNkulunkulu wasebenza noSamuel noSawule. Hallelujah. Wasebenza noSawule enqoba izimpi noSawule up until uNkulunkulu akhiphe imandate kuSawule uma ngabe yohlasela. Ethi la uyakhona ke Sawule ngicela ungenzele ifavor ungathathi
kukodwa ngoba akukho engikudingayo. Amen. Umuntu okhethwe ngabantu inkinga because ufuna izinto ezithandwa ngabantu. Okwaxabanisa uSawule noNkulunkulu kanti uNkulunkulu wayesemmukelile njengomholi. Kanti uSawule sibelethweni sikamama wakhe. uNkulunkulu wayengamgcobelanga ukuhola indlu kaThixo. Kodwa ngoba abantu bebemlethe kuye uNkulunkulu wamukela. Ngifuna ukuthi sinabo abaholi abangazange babusiswe ebelethweni likamama. Kodwa kufanele ukuthi bakwazi ukuthi uma ngabe ke sebemiswe phambi kwaThixo leyo duty ukuthi bananele imiso kaThixo nothing else. Amen. Ufube nathi ubuke noma ngabe uNkulunkulu ebengakwazi noma ngabe uNkulunkulu wayengalihlelanga lolu hlelo kodwa today sizokuveza thina phambi kwakhe kuyoba kuwe ukuthi wena emva kwalonkonzo uyohamba kanjani. Amen. uNkulunkulu akamlahli ungenzanga iphutha eliphambanisa naye. Kodwa uNkulunkulu mzukwane wenza into ekuphambanisa naye uyokulahla uNkulunkulu. Kunezwe elifundwe umholi uma uNkulunkulu ethuma uJese ethuma uSamuel endlini kaJese. uJese usakhalela noSawule. Wayengaqali ukumthuma ngaleli langa eya. Kodwa ekugcineni uNkulunkulu ubuza umbuzo ukuthi uyomkhalela kuze kube. Ngifuna ukuzothi-ke kini nakini bazalwane sikule nkonzo ningamkhalela umuntu osolahliwe nguThixo. Wonke umuntu walahlwa nguThixo nina musani ukumkhalela nifuna ukumfaka kwiposition esethuthi. Kodwa khulekelani ukuthi kube khona ukubuyisana between yena noNkulunkulu. Ama-duties enu akusiko ukuthi ngigijimeni ukuyohlala esitandeni sokwahlulela bese nihlulele, kodwa our duty ukuthi uma ngabe umzalwane esephambane noNkulunkulu esethina siya kuNkulunkulu sithi baba sasithande yena sicela ke baba emaphutheni akhe. Hayi moyo wami. Amen. Bazalwane baba ngisho ngithi angizange ngizokukhandela isitalo sokwahlulela ngoba nami la ihleli khona ngehluleni, kodwa umsebenzi wami ukuthi
Ngiyolanda izinto kuThixo ngizilethe endlini kaThixo bekuba ukuyithatha bekuba ukungayithathi kodwa mina ngibanikile evela kuNkulunkulu. Amen. Ngizocela abantwana bakaThixo ngizofunda leli lizwi bese bethoba ngikwazi ukuthi ngisebenze. Ngiyocela sipha sukube uma futhi sekufika isikhathi kodwa kwamanje ngizobacela nje abantwana bakaThixo bazothe bahlale phansi. Othumela abefundisi
angibukelele lelizwi uFirst kuTimothy uchapter 1 angibukele unumber 12 ame kunumber 17. Amen. Izwi ngokuloba kwencwadi 1 Timotheo chapter 1 bese sifunda verse 12 to 17. Ifundeka ngalendlela. Ngiyambonga ongenzela amandla uKristu Jesu inkosi yethu ngokuba wathi ngikholekile engimisa enkonzweni. Noma kade ngingohlambalazayo nozingelayo nohluphayo kodwa ngahawukelwa ngokuba ngakwenza ngokungazi ngokungakholwa. Kepha umusa wenkosi yethu wavama kakhulu kanye nokukholwa nothando olukuKristu Jesu. Likholekile leli lizwi lifanele impela ukwamukelwa ukuthi uJesu Kristu weza ezweni ukusindisa izoni engingesikhulu kuzo. Kepha ngahawukelwa ngalokhu ukuze uJesu Kristu abonakalise kimi engingesikhulu konke ukubekezela kwakhe, ngibe isibonelo kwabaza kukholwa nguye baze babe nokuphila okuphakade. 17. Kuyo inkosi yaphakade engabhubhiyo engenakubonwa uNkulunkulu yedwa makube ludumo nenkazimulo kuze kube phakade naphakade. Amen. Bazalwane, la uPaul uloba incwadi elobela uTimotheo eveza ukuthi akalikhohlwa izolo lakhe. Amen. Uyalazi izolo lakhe. Kodwa uNkulunkulu akambalelanga izolo lakhe uma esezomsebenzisa uPaul. Akekho ngayazi indaba yaseDamaseko ukuthi uSaul wayohlasela eDamaseko kodwa uNkulunkulu wamthumba. Amen. Uthi ubonga uNkulunkulu owamenzela umusa. Bazalwane, umusa ukuzithola ufaka ukhololo. Musa ukudlala ngomusa. Akusiwo kahle ukhololo. Akusilo lokuba kanye ube yisoka kanti ona lo ngokuyishumana. Amen. Kodwa kahle ukushumela nje evangeli abantu bathi nebelane wena bathi siyezwa kumusa. Akusindaba yakho. uPaul uveza le ndaba ngoba efuna ukuthi noTimotheo umekehamba ahambe enalomusa, ahambe eqonda ukuthi naye ungena la kunenga yomusa. Bakula angifuni ubuso ukuthi uyadeserve. Ibani mazila abantu lento yokudeserve. Sonto lohamba kabuhlungu ngoba uyadeserve. Kumusa. Babekhona abanye bebengahlala ngokuhleli. Kodwa ngoba uNkulunkulu umusa wakhe ubeke kuwe. Okuyokusiza ke ukuthi wena uhambe ninomama njengeyimiso ikaNkulunkulu. Amen. Amen. La ebuholini sinamakhathagona amathathu abantu abangabaholi. Ukhona umholi okhethwe ngabantu. Abekhona umholi ozikhethe yena. Abekhona umholi okhethwe nguThixo. Amen. Okhethwe ngabantu umbona ngaso sonke isikhathi kufuneka kube nomhlangano.
ngaphambi kokuthi azosho into ikaThixo kufuneka eqala kuhlala umhlangano akakwazi ukusho into ikaThixo zingaphasiswanga amadoda athile la. Amen. Umholi ozikhethe yena umbona noma enza izinto ezamanyala endlini kaThixo umuzwe esho ethi hayi wawukuphi ngiyiqala le uma ngabe leli sonto uliqalela ukuthi ungakhuzwa abakula ngikhona ngeshwa ungibize mina ngikhona ngiyosho ukuthi baba uNkulunkulu akabizelanga akusiyo. Amen. Kube khona uNkulunkulu akacompromise makufanele alisho iqiniso linjengoba linjalo akanandaba nokuthi kuzabobani emva kwakhe akanandaba nokuthi bengene emlindelweni ungena nenyoka noma inganqamuka phakathi kusala abalaleli iqiniso bahamba bangalifuni iqiniso because wazi ukuthi yena uzorepresent uthina. Uzothi-ke bakula ninomama ngiyangicela mawami uzovela mhlawumbe umakhelwane make nikwa ithuba angifuni ashathe ubaba wethu uyasishonisela thina ukukhuluma kanjena ngoba siphephela kuye thina senze njani. Baba wami uma ngabe endaweni kuyaziwa ukuthi mawucakekile ukhona ubabukula lapha ekhona house hamba uyosika izandla. It is time up today. Leso skoropo sivaliwe ngoba namhlanje kufanele uveze uThixo uveze umusa koswele akakwazi ukuthi umthethe eswele abantu ukuvuka kwemali. Amen. Kodwa ngizothi-ke mholi wami konke lokho uyokwenza ngokusizwa. Amen. Ngizocela nje ngizongena emsebenzini umntakama uzongifundela iprofile yabantwana bakaThixo beqeda ukungifundela iprofile yabantwana bakaThixo bese sisebenza ngokuthunywa inkosi. Ngizohamba nje bazalwane kancane angijahe ndawo ngibabuzile ukuthi umlindelo ukhona bathi awukho ngathi ngizosebenza kanjani kuma umlindelo ungekho bathi hayi usebenze nje ukhululeke. Ngakho-ke ngicela ukuthi ngisebenze ngikhululeke ngaloko kuthiwa ziyangena. Amen. Mayingena bakuzikalala uzozama ukubamisa ngale benza indingi bashayise baye emakhaya ngoba siyasebenza. Amen. Bazalwane uNkulunkulu uyamthanda umuntu ozinikelayo kuye azinikele ngokuthembeka kuye uNkulunkulu. Amen. Uma uNkulunkulu ezobiza uMoses ngizokunika mntana omkhululeko. Uma uNkulunkulu ezobiza uMoses 1 ubaleke eGibhithe akekho ngazi ukuthi wayenzeni wahamba wayohlala ebukhweni bakhe walusa izimvu zasebukhweni bakhe. uNkulunkulu uziveza kuMoses eyisihlahla esivutha umlilo. uMoses uzwa izwi esihlahleni sikhuluma wena uzwani uyaqala ngiyabona isonto uzweni. Amen. Ninenhlanhla ninenilalayo
ivuke bathi qala. It's funny. Ubiziwe ukuthi uzoqala kodwa udala isonto. Wangaphumi nomkakho. Niyomemeza lapha esigangeni kuswa abantu wena nonkosikazi wakho. To show ukuthi uyaqala. Ufuna ukukhashwa isonto lonke kodwa kubizwe wena. Yeka laba ababizelwe kulo. Ufuna ukuthi nakuwe mabizela uma ngabe usuphupha. Nabanye abahola abasemva kwababa. Nibashiye abana. Uphume wena. Ngoba kubizwe wena wena. Uma bazondi bengakulandeli. Ungasabakhulumisa. Angithi iphupho lifike kuwe. Amen. Umazisi uNkulunkulu uma ezomgcoba umazisi kwamena sonto meke godwa. Kwakunguye noNkulunkulu. Emnika amandla uNkulunkulu. Umazisi uveza amazaba. Umazisi uveza ukuthi lapha ngeke bangikholwa ukuthi ngithulwe nguwe uthi uNkulunkulu uphethene esandleni. Amen. Amen. Uthi uphethe induku. Uthi uNkulunkulu iphonse phansi. Amen. uNkulunkulu uyambusisa kuMoses uma induku uthi ungayibambe enhloko emsileni. Unesizathu ukuthi why kumele angayibambi lapha ayibambe la. Amen. Uyambusisa uNkulunkulu ubeqeda ukuthi hamba ke. Ngoba ukhala ngokuthi abalimi ngizokunika umfowenu uhambe ayokhuluma wena umtshele. Haleluya. Kufika kuJoshua. Uma kufika nakuJoshua uNkulunkulu mekezoqinisa uJoshua ezothatha lolu hambo uMoses soluphela uhambo kuye. uNkulunkulu uthi kuJoshua Joshua lencwadi akakunika induku uthi lencwadi. Amen. Kufika kuGideon. uGideon uma uNkulunkulu ezomnika amandla uthi kuGideon, Gideon ithatha nali ibutho lonke uye nalo emfuleni. Amen. Amen. Ufike emfuleni laba abachapha amanzi njengezinja ubabeke eceleni, labo abalala ngezisu babhabhalale ubabeke eceleni. Yes. Ufuna ukuzothi kuwe ubiziwe ungafuni ukubizwa ubizele inqwabe eCathedral Stadium. Kungenzeka uhambo lwakho elabantu abayi300. Amen. Kodwa uzonqoba ngale 300. Amen. uNkulunkulu ukuhlelele baba. Ukuhlelele uNkulunkulu, ulalele yena. Ulalele yena. Uyokusiza uNkulunkulu kulolu hambo. Nami ngihamba ukuthi ngilalela uNkulunkulu. Noma sengihamba wona amadoda engihamba nawo ukuthi afuna ngilalele wona. Angonaki. Because akumiswanga mina nawo. Kumiswe mina ngedwa. Amen. Uma indoda sekufanele iphuphe. Enefani la iqala khona lento, iqale lento iqale kumama angazi why. Uzosesha umama ethi baba. Kunini ukhona? Kodwa uyabona ukuthi uyozuguke ungazange ube uarchbishop. Amen. Umuzwe nobaba esethi sengibizi ubizwe ekamereni akabizwanga. Amen. Ngoba uma ngabe ubizwe ekhaya kufanele indlu ikubone ukho
khona ukuthi lo umthetho wakhe usebiziwe naye manje. Umholi uNyembose amdedele ngoba ebona ukuthi kahle kahle nalo usebiziwe ngathi ngiyambambelela la ngaphakathi. Amen. Mina ngikhuluma ngomuntu obangayo. Umuntu akubangise egameni lokuthi ubiziwe. Ubeka igama libeka lishintshe alibeke ngenye indlela. Kodwa kulungile. Angithi sifuna isonto ligcwala. Amen. Ngicela mntana wami ungenzelele inkonzo. Ungifundele le ncwadi kulabazalwane. Ukuze labantwana bakaThixo bezongena sizongena emsebenzini bazalwane. Bengithi ngiyifunde le ndaba ngoba kusemqoka ukuthi uma siya enkonzweni yokuthiwa umholi uzifune nawe osozibiza ngomholi ukuthi mina ngingumholi kabani. Amen. Poeta con noche na puche so amni na puche so oye ya uzothi uma eyifunda iprofile ubaba uzobe emingenyawo aqede bese ubaba ehlala phansi athi angaqeda ukufundeka ababa afundeka mama nomama mengenyawo athi angaqeda naye ehlale phansi bese siqhubeka nomsebenzi kaThixo. Amen. Umlando kaJacob Zwelinzima Kula. uBishop Jacob Zwelinzima Kula webandla umusa wamaKrestu Church in Zion uyingane yesithathu ezinganeni ezine kubazali bakhe. Uzalelwe eThokoza. Ebusheni bakhe wathola umsebenzi ku-South African Police Service. Wathola ukuthi unothando olujulile kwezemidlalo ibhola. Waba ngomunye wabaphathi bebhola. Wayedume ngelika section 10. Ngonyaka ka1985 waqala ukuzwana noNkulunkulu esebandleni laseHoly Apostolic Church lapho ubaba wakhe ayengumfundisi khona ngaphansi kuka-Archbishop Khumalo endaweni yaseKatlehong eMnisi section. Ngonyaka ka1988 wakhonza ebandleni umusa wamaKrestu Apostolic Church endaweni yaseSoweto ngaphansi kukababa Archbishop Mbokazi engunobhala. Kwathi ngonyaka ka1990 waqala izimpi wasekhonza kwibandla laseMessengers Church in Zion ngaphansi kobuholi buka-Archbishop Njango. Wagcotshwa kwisihlalo sokuba usihlalo wenhlangano. Ngonyaka u2007 wakhonza ebandleni iLight of Stone ngaphansi kobuholi buka-Archbishop Khumalo endaweni yaseThokoza okuyilapho agcotshelwa isikhundla sokuba ngobishop ngo2010. Ngonyaka ka2018 June wayesesungula ibandla umusa wamaKrestu Church in Zion endaweni yaseThokoza. Umlando kaFaith nokwakha Kula. Ngiyintombazana eyodwa engumagcina ezinganeni zabazali bami uAndris Ndlovu kanye nobusisiwe Mamtshali Ndlovu. Ngazalelwa eThokoza
ngaqala ukukhonza ebandleni lasekhaya iBetheni ngaphansi kobuholi bukaBaba Archbishop Gaga eNkandla. Ngikhula ngikhonza kuleli bandla lasekhaya ngaze ngashadela emndenini wakwaBabkula ngonyaka ka1988. Ngakhonza ebandleni iMessengers ngaphansi kobuholi bukaBaba Archbishop Njangu. Ngagcotshelwa isikhundla sokuba umgcinizimali ngonyaka ka1990 nesikhundla sokuba usihlalo wenhlangano. Ngonyaka u2007 ngakhonza ebandleni iLight of Stone ngaphansi kobuholi bukaBaba Archbishop Khumalo. Ngonyaka ka2010 ngagcotshelwa isikhundla sokuba uBishop Kasi. Ngonyaka ka2018 umyeni wami uBishop Ashkula wasungula ibandla uMusa Makhrestu Church in Zion. Bonga bazalwane. Ungcono nebhola uke wadlala kuyavela. Okhomba kona ukuthi angizange ngizogcoba inkomo la. Amen. Kubalekile bazalwane ukuthi izolo lakho silveze ukuze ukwazi ukudlula kulo. Asikhumbuzi lona. Asithi babkula vula iclub yebhola la. Kodwa sithi la uzosebenza usebenzela uThixo. Ibandla lakhiwe baba. Kade lakhiwa. Wena wakhi. Kodwa wena umsebenzi wakho welusa umhlambi kaThixo. Ayizuzela wona ngegazi likaJesu. Amen. Ngifuna ukususa lento yokuthi namzukwana uthi ukuthela ungasishayi isifuba. Makulinga usishaya isifuba uthi la ukhale sami isicathulo. Esakhe isicathulo sikhala kakhulu hayi ngathi kwenza ngathi kokhale isicathulo sikaThixo. Amen. Uyisisebenzi nawe. Makufanele usebenze ofisini lakho. Sebenza. Amen. Mubike bazalwane umholi. Ohlalayo nje ekhaya. Akazi nalahlala khona abantwana abakhonza nabo. Uzasha athi mina imizi yabantu angihambi. Kanti abantwana bakaNkulunkulu bathokoziswa ukubona ungena noma ngabe uphuzele emakini, uphuze naye emakini. Noma ngabe uhlala egogogweni, uhlale naye egogogweni. Bona kaNkulunkulu uthokoziswa yilona. Noma kungathi nakufika wena ayoboneka isitulo kumakhelwane, umtshela ukuthi angihlali kuso mina ngihlala la. Kunesala ekhaya. Amen. Baba wami, kuyongisiza nomama wami. Kunaleli lizwe lithi ithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze yena siphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Ngathi njalo ibandla abalihlangene likhumbuza ukuthi yimi bishop. Liyakwazi so. Lingawenza amaphutha kube ngazathi awukho. Liyakwazi. Wena mzukwana bekunika iplatform vese uJesu. Amen. Ungabi lokhu ukhalela istatus. Amen. Mangena abasukumi. Zongena ngicala nje lokuthi mangena abasukumi mangiphuma abasukumi. Mabe bafuna abafundi bayeke phuma uhambe. Amen. Ngizothatha leli thuba ngifungise abaholi bami
Siyabonga bazalwane bonke buholi bonke siyabonga kakhulu. Sesizongena ohlelweni lapho sizobafundisa khona. Ngizocela ukuthi abazalwane basukume bonke buholi bonke besukume bathatha isifungo somsebenzi uNkulunkulu awubeke emahlombe abo.
Ngizoqala ngobaba uKula, baba Bishop waKula ngizoqala ngaye. Esikhathini samanje I think zoma khona la. It's an LOC attestation. Preach and praise the Lord through the Bible. Ngimi phambi kukaJehova uqobo nebandla lonke elingufakazi emsebenzini esiuhlelelwe uJehova wokunikezela umzalwane wethu umsebenzi ebandleni likaJehova azisungulela wazilobolela lona ngegazi lakhe elaphalala esiphambanweni. Bazalwane thina sonke singumsebenzi wezandla zikaJehova futhi ubukhona bethu emhlabeni kuyinjongo yakhe. Ngakho ke ngimile phambi kwenu ukuba ngifungise umzalwane omi phambi kwami manje ngithandaza ukuba uma ewamukela lo msebenzi abe yisisebenzi esithembekileyo kuJehova nasebandleni lonke. Mr. Jacob Zwelinzima Kula. Mr. Jacob Zwelinzima Kula. Ngiyakubuza phambi kukaJehova nefu lofakazi elikuhaqile namhlanje ngithi uyawuthatha noma uyawamukela yini umsebenzi wokuba uArchbishop nokuba umholi webandla uMusa wamaKrestu Church in Zion. Uzoba isibonelo esihle na? Uzothanda umuzi wakho izikhathi zonke, uhloniphe ubuholi bonke, uhambe ngomgomo nangomthetho sisekelo ngezikhathi zonke. Uzakwenza konke okusemandleni akho ukuba ube ngophumelelayo futhi uthembeke izikhathi zonke. Uyoqikelela ukugcina izimiso zonke uJehova azimisile ezwini lakhe na? Mina Mr. Jacob Zwelinzima Kula ngiyawamukela umsebenzi enginikwa wona phambi kukaJehova nebandla lonke elikhona. Ngiyathembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela nokugcina izimiso zakhe zonke ebuhleni nasebubini. Ngizimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho nokugcina imithetho yonke emisiweyo. Ngicela inkosi ingisize. Uyawamukela noma uyawenqaba umsebenzi onikezwe wona na? Mina Mr. Jacob Zwelinzima Kula ngiyawamukela umsebenzi enginikwa wona phambi kukaJehova nebandla lonke elikhona. Ngiyathembisa ukumsebenzela uJehova, ukumlalela nokugcina izimiso zakhe zonke ebuhleni nasebubini. Ngizimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho nokugcina imithetho yonke emisiweyo. Ucela ke usho inkolo yabapostoli. Ngiyakholwa uNkulunkulu uyise umnini mandla wonke, umdali wezulu nomhlaba, nokukaJesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa inkosi yethu. Wathabathelwa ngomoya ogcinwe ongcwele, wazalwa nguMaria intombi, wahlupheka phansi kukaPilato. uPilato wabethelwa esiphambanweni, wafa, wembelwa, wehlela endaweni yabafileyo. Ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, wanyukela ezulwini, uhleli okwesokunene sikaNkulunkulu uyise umnini mandla onke, lapho ayakubuya khona ukwehlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa umoya oyingcwele nakulo ibandla elingcwele elisemhlabeni wonke, ubudlelwane babezingcwele, ukuthethelelwa kwezono nakho ukuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakade. Amen. Sizakuwe ke mama. Mrs. Faith Nokwakha Kula. Ngiyabuza phambi kukaJehova nefu elikuhaqile, lofakazi elikuhaqile namhlanje ngithi uyawuthatha noma uyawamukela yini umsebenzi wokuba umama Archbishop
nokuba umholikazi webandla umusa wamaKristu Church in Zion. Uzoba isibonelo esihle, uzothanda umuzi wakho zikhathi zonke, uhloniphe ubuholi bonke, uhambe ngomgomo nangomthetho sisekelo ngezikhathi zonke. Uzokwenza konke okusemandleni akho ukuba ube ngophumelelayo futhi uthembeke zikhathi zonke. Uyoqikelela ukugcina izimiso zonke uJehova azimisile ezwini lakhe. Mina Faith okwaKhapula ngiyathembisa ukuthi ngizokulwela ukungajivasi uJehova uNkulunkulu Baba wethu, umyeni wami kanye nebandla kuzimo zonke engizohlangabezana nazo. Amen. Inkosi ingisize. Uyawamukela noma uyawenqaba umsebenzi onikezwa wona na? Ngiyathembisa ukuthi ngizokulwela ukuthi ukungajivasi uJehova uNkulunkulu Baba wethu, umyeni wami kanye nebandla kuzimo zonke engizohlangabezana nazo. Amen. Icela isivumo sokholo. Siyakholwa kuNkulunkulu umninimandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nakuJesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa inkosi yethu, owathotshiswa ngomoya oyingcwele, wazalwa nguMaria intombi, wahlupheka phansi kuka-apostoli Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wembelwa, wehlela endaweni yabafileyo. Ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, wanyukela ezulwini, uhlezi ngasokunene sikaNkulunkulu uyise umninimandla onke, lapho ayokubuya khona ekwahlulela abaphilayo nabafileyo. Siyakholwa kumoya oyingcwele nakulo ibandla elingcwele elisemhlabeni wonke, nakubo ubudlelwane babazingcwele, nakukho ukuthethelelwa kwezono, nakukho ukuvuka komzimba, nakukho ukuphila okuphakade. Amen. Bazawuphumula khona wobulabahluphe. Uyahlupha umholi olinda ukuhlatshelelelwa. Ngoba mzukwana abahlabeleli bengekho isonto alikho. I-TV sihlale phansi. Kusho ukuthi bazobuya kule viki elizayo. Banamba abantwana bakaNkulunkulu abese kuThixo because ulinde uSibongile noNathi abazokuhlabelela. So blues uyakhona baba usuqalile umsebenzi. Zamani ukuyopractice amangabe le ndaba niyazi. Yokuhlabelela. Fanele banithola inkonzo seliqalile. Amen.
siyabazi abantu abahlabelelayo bayinkinga kakhulu kuthiwa kungena u11 bathi hayi sizofika ngo2 amen abakuthola uqalile ake ngiye kuleli lizwi basabana akungibukela incwadi kaGenesis isahluko ngesika 12 ungibukela u1 no5 Genesis chapter 12 1 to 5 isihloko sithi ukubizwa kuka-Abrama. uJehova wathi ku-Abrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakwenza isizwe esikhulu ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Ngiyakubusisa ababusisayo, nokuqalekisa ngiyakumqalekisa. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Wayesesuka u-Abrama njengalokho uJehova emtshelile, uLoti wahamba naye. U-Abrama wayeneminyaka engama-75 mhla ephuma eHarana. Verse 5. U-Abrama wathatha uSarayi umkakhe noLoti indodana yomfowabo nempahla yonke ababeyibuthile nezinceku ababezitholile eHarana, basuka ukuya ezweni laseKhanani, bafika-ke ezweni laseKhanani. Amen. uNkulunkulu ubiza uAbraham ezweni lakubo. Kuyaziwa ukuthi ubaba wakhe kwakuyisikhulu sokwakha iThixo. Bonke abantu abafuna iThixo kwakiwa kubo bayothenga iThixo. Kodwa uNkulunkulu sekunjalo endlini yakhe uzibonela indodana angayibusisa kuzaleke isizwe kuyo. Kodwa ke manje inkinga la ikhona, kufanele aphume ehlobeni, aphume ekhaya, aphume ezweni lakubo ukuze ayothola lesi sibusiso, ngoba akayikwazi ukusithola eqinene ephakathi kwameva. Amqinanisile. Bakula ngifuna ukuthi uma ngoba angazi noma akhona amanye amakula yini la ekhaya. Noma uwe wedwa. Uma khona amanye amakula. Ngifuna ukuthi ngisho noma kuwo. Uthi namhlanje uyaphuma ezweni lakubo. Uyaphuma ehlobeni zakubo. Uyaphuma kushendlini kayise. Because uyoseva umsebenzi kaNkulunkulu. Uma ngabe uye emthembile ukuthi ithakazelo ufuna nomuntu. Akuyikuma umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba nina nifuna umuntu ozothakazela. Kufanele namhlanje nina niyohlala umhlangano nithi ubani ozolifeyisa. uThazona, uThemba noma uJacob. Amen. Because ibandla lizomfuna ngalesikhathi lifuna ninayothakazela. Akakwazi ukuyihlukanisa phakathi. Kodwa kufanele akhethe kube kuwo. Njengoba besimfungisa namhlanje likhona ndabeko. Kusho yena ngomlomo wakhe. Wathi ngiyafuna. Asikwazi ukuthi uma sesimfuna sibuze bekuthiwa nanga ngale kuxola. Amen. Kodwa ngaso sonke isikhathi indlu kaThixo uma idinga baba wami, wena must be always available. Amen. Angithi ulahle umndeni, kodwa umndeni wakho awazi ukuthi today wena unikezwe a more responsibility yokuthi wena unake umhlambi kaNkulunkulu. Dedela abanye. Ungabe uyipho zonke. Uyinduna yendawo. Shophi endaweni.
abasebenzi uwe phambili. uNkulunkulu ukhulumela nini? Amen. Ngifuna ukuthi-ke umndeni wami uhle ngoba ngikhona. Ithi nayivalwa inkonzo ngishonile yabobe sibonile. Futhi ngeSixhosa kuthiwa yakobi sivile singezosifuna. Amen. Baba awuphumi kamnandi eyihlobeni. Uphuma silele esesitobo kuthiwe nasiya esebandla isitubu. Ulayeze kwabekhaya ukuthi ngizobona phakathi. I have to be there. Amen. Because when we sing, uthando lukaba lunjengolwandle lubanzi lujulile kwacishe kwalimala umsebenzi kaNkulunkulu. U-Abraham mekebizwa ubukelela indodana kamfowabo angabizwanga nayo. Uma sekusendleleni ucabana belusi babo bobabili. Amen. Kwabe sekuphoqa ukuthi akuthathe isinqumo sokuthi omunye beke empumalanga omunye entshonalanga. Because vele kwasekuqaleni kwabizwa yena. Amen. Ngafuna ukuthi awubizwa uphume nebhasi. Amen. Angikwazi ukuhamba abazalwana baphelele. Umsebenzi uyakubiza eNatali. Angikwazi ukuyikhumba igcwele. Sengiyafona awuninkolele abantwana bami bengifisa khona ukuphumelela. Isikhumba ayigcwali. Shiyikhumbi uphume wena. Abaholi badala amakhetha kudala wayethatha i-briefcase yakhe. Amen. Thatha induku yakho uhambe uyoshumayela ivangeli, ibhasi lokusala lilandela mangabe liyeza. Malingezi futhi akusinkinga leyo. Ungalithethisisa icala kubizwe wena vele. Amen. Asiphuthume mntaka baba. Ngicela angifundele incwadi uTimotheo wesithathu. Umqalele kwivesi lokuqala bese umela unumber 4.
abangcwele wabane Timotheo, 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Likholakile leli lizwi elithi uma umuntu efisa isikhundla sombonisi unqanela umsebenzi omuhle. Ngakho umbonisi umele abe ngongasolekiyo, indoda emfazi munye, abe ngozikhuzayo, oqondileyo, oziphatha ngokufaneleyo, ongenisa izihambi, onesu lokufundisa, ongesilo iqhele lewayini indlu yakhe, abantwana bakhe bemthobela ngenhlonipho yonke. Verse 5. Kepha uma umuntu engakwazi ukuphatha owakhe umuzi, angaliphatha kanjani ibandla likaNkulunkulu na? Amen. Le indaba ayiphumi kuNkulunkulu ke le. Kodwa iphuma kuPaul. Amen. uPaul ukhuluma noTimotheo le indaba. Ama-theologian le ndaba azoyizwa kangcono. uNkulunkulu akanankinga nokuganwa. Ngifuna ningizwe kahle. Ukuganwa uNkulunkulu akanankinga yakhe. Amazwi kaPaul la. Amen. Kodwa ngoba lotshiwe la encwadini kaNkulunkulu sizowakhuluma njengoba amen. Naku engifuna ukuveza umholi wami
ongesiso isilwi, ongaqabaniyo, ongasilo ichwele lewayini. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantwana bakaNkulunkulu bezendlini kaThixo uthola ubaba umama esevale ikamera, uvalela ubaba uyahema ngale. On a Sunday. Umama zethu ubaba akekho uhambile kodwa balibandla liyabuza uma ongani ngoba le ndaba ifuna umuntu ozozithiba, ozozihlonipha, azi ukuthi kahle kahle yena useyisitsha sezwi likaNkulunkulu. Akwazi ukuthi izwe malijabula ujabule kanye nalo, izwe malidla udle kanye nalo, izwe maliphuza uphuze kanye nalo, uphinde uclaimele izwe ukuthi wena ungubhishophu. Amen. Izwe lisho lithi sidla nabo, siphuza nabo. Babukula noma mkula niyongisiza kuleyo ndawo. Noma sekuthiwa kuye eJemiston Lake. Yes. Ngoba iseduze nami. Nina anidi konke lapho. Ngoba nina nisibani. Esesokhelwe sasuswa phansi kwetafulwa, sabekwa phezu kwetafula. Eniyokwenza as from now onwards, izwe lizokuandalayo. Amen. Angungabe othanda imali. Ungaqoqa imali usebiza ulobhala. Lobhala ngicela ukubona. Qoqe imali namhlanje. Baba ngiqoqe imali engaka. Lethala mntanami uzobuya uzoyithola ngesonto elizayo. Uyayinqwamuza umone. Liyabuya ibandla next week. Unobhala ufuna imali kubaba. Awukwazi ukubuza lo mbuzo kubaba. Kanti ubani ophethe la? Amen. Hallelujah. Animele amasonto amaningi alinyazwa abaholi abathanda imali. Ungaqoqa imali uyeqala osebe. Ungakwenzi lokho baba wami nomama. Shani ngathi imali aniyiboni. Uma ninika ibandla liyoninika, malinganinika linika. Imali ngeyokusebenza endlini kaNkulunkulu. Amen. Umsebenzi wenu nina ukuthi niveze ivangeli. Amen. I-Thanksgiving bazokwenzela mangabe bethanda. Akungabi uwo beka i-date. Amen. Amen. Ngenyanga ethile bengithi ibandla lenza i-Thanksgiving. Kabani? Eyakho. Amen. Lamazwi ke sihlobo sami. Ayijivasi inkolo kufuneka singakubanike lokho. Ukuthi limele inkolo ilinyazwa yilezi zinto ezilotshiwe la engakhulunywa ngazo. Isonto liyahamba umholi uphenduka isilwi. Amen. Hayi imani ubaba usayolwa ngale bamkolota kulesa sihlalo esinalo. Uthe uyabuya. Amen. Amen. Uma umsebenzi kaNkulunkulu ngoba usayofuna imali yakho kamatholisa ngayo. Ungabi othanda imali. Khatha noma umama ngasho athi baba abantwana balambile siyolanda ngemali. Usho ukuthi hayi namhlanje ma. Namhlanje kufuneka sikhonze. Ngizobabona. Amen. Ngiyagijima nje. Ngiyagijima abazalwane ngoba ngenzela ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhambe kahle egameni likaJesu. Amen. Kuleli thuba ngizocela ukuthi
baba wami bangilungisele isidlo bangilungisele amanzi bageze inyawo bayeke bese kwazi ukuthi ingene emsebenzini wabagcoba. Sihlabelela. Bengicela umfundisi uzikalala eze ngaphambili. Akekho usaphumile yena.